ngenye imini ubaba mkhulu wake wabiza insizwe ezinhle ezimbili zasezulwini wathi ngibizelela ubhuti bese ningibizela nobaba. Zabizwa lezi insizwa zafika wathi lezi insizwa ezasezulwini zathi mayifika phakathi kwabangcwele wathi ho kanti kushiya ingane zesikole. Wena njalo amehlo akho khona ibuko kwa okay. Kanti kushiya ingane zesikole wathi wasezulwini wathi amakhosi lawa awasezulwini ilapha nje ngathunywa yiwo. Wathi lo ubhuti lo wathi emva kwami wathi ubhuti ngeke benayo inkinga wathi kodwa ubaba uyoba nenkinga kuleli bandla angazi ngobe ngibona mfishane ukuthi mase hamba nenkunelanga phakathi kwabantu bayothini ngoba uyena ohamba nenkungu nela. Wathi gcineni kodwa noma bengathandi ngiyahloniphisa manje ngisho njalo noma bengathandi kodwa yokabanzi kuleli bala uyokabanzi bengathandi uyathanda wena uyathanda ukuthi landela uthenge singakanani sibindi singakanani esakhe sibindi ithi unyazi emhleli kwesihlalo sisibili wathi Nazareth usinkokhelo wathi lenkokhelo inzima wathi inzima ngendlela esimangaliso ngoba iyobe ipheke indoda wathi ngcono eyikhona ngoba kade kungeyinkosikazi le yathi iyobe iphethwe indoda wathi Nazareth ngiyakithi kini okanye ngiyacela kini ngithi ushembe lingabomgcoba Nazareth iwathi nibomphuza wathi ngoba lenkokhelo wathi mawushembe wamgcoba wathi ngaleso sikhathi kuyofika imvula uyofika imgeze aphele yathi kufika ilanga ancibilike aphele yathi yosinda ona ushembe omphuzile ngaphakathi wamenza njamshe ugcobile nje njengegeselina noma wathi akaphuza ushembe kuleli bandla uzosinda sithi ihlalo ngaleso sikhathi wathi Nazareth noma kulukhuni izandla zingasafumi wathi nibobambelela ngamasinyo wathi umuntu omuhle oyoba neingozi zivele ngaphambili wathi bobuza bathi awu uyikholele nengozi enje kodwa zobe zingasekho washawa yini kuthiwa wayeya phambili ithi ngoba ubheka ngasemva wathi awulezi zakho ingozi zabo ngasemva kanti wona wawuya ngapho awubukele yakhe ngasemva ubuya ngapho kanti Ithaya wanenhlahla
oyoba nazo ingozi zibe sekusweni ithi oyoba nenhlanhla oyoba ebheke phambili wathi mawubheke emva ithi bofike bathi inkosi sesishubane ewile lapha endleleni ithi ngiyobuza ukuthi kade ebheke ngapha wathi bebheke emva ngitamike ithi inkosi maNazaretha ithi ngababona abantu bengena odakeni awungenanga yini odakeni ithi ngabe ngiyathenga babeze iphuma nodakeni ithi bangena ithawule abanye basemngene emlonyeni abanye basemngene emakhaleni abanye sebesithele abantu abafuna ukuphuma ehlalweni sesithathu ithi ngibona iqueue uyazi wawukhona owayekhona ayofika manje owayekhona ekuhleni iyalinganisa ngamagamtrini la yathi kwakunomlilo ithi unganga lamagamtrini uthi kwakuma indoda enengalo ezinkulu uthi abantu bemi ulayini ithi mbambe imfuzi ithi bisibheka ngakimi ithi umuntu usibanibani imphendule embhekise ithi angene emlilweni ithi ngithi bathi miyeke nalibesi esibhalweni 109 lesithathu verse miyeke ashe empilweni uyagusha esiwagweni yalapha awungazikhona uyawugosha Ngesithathu esabelelweni 109 ivesi ngesithathu 4 and 5 zosuka mbize lezi angizungezile ngamathi izitha zonyazi zilusungeze ngamazwi enzondo balwa nami ithi futhi izitha zilwa nami bathiyana nami esikhundleni sothi ithi esikhundleni shayibesi athi mina ngiyaphumisa umthandazo amen